Ezihamba phambili indaba namuhla ukukasela amasosha kwaShuba kwaMashu. Kuxwayiswa ngamakhaza ashubisa umkantsha. Indida kubulawa ngesihluku izelamani emabuyeni. Lezi indaba ze-1 KZN TV usifundele uThabani Maphumulo sanibonani. Kuvundululwe inqwaba yezipahla notshwala okusolakala ukuthi bayatatshwa ezitolo ezahlukene ehostela lakwaMashu. Osukwini namuhla uphiko lwezokuvikela amasosha SANDF uphiko lwamaphoyisa lakwa-SAPS bagasele kuleli hostela kungazelele umuntu ngenhloso yokuqoqa zonke izimpahla ezintsha ezingenabo ubufakazi bephepha lokuthenga phecelezi isilephu. Agasele ngazelele muntu amaphoyisa nophiko laka SANDF hostela lakwaMashu ukuzoqoqa izimpahla ezantshontshwa kade kutatshwa ezitolo kanye nasezindaweni ezidayisa utshwala okuyisigameko ezenzeka ngenyanga eyedlule emva kwembhikisho eyaqala kade kuzinikele loyo owengumengameli wezwe uJacob Zuma ejele laseScott. Lembhikisho yaqala ngokuvalwa kwemigwaqo emikhulu ekulesi sifundazwe yabisikaphakela naseGoli emva kwalapho kwangena ezitolo nasezinxangatheleni kwathathwa zonke izinto ezidayisayo kwabese kuyashiswa izakhiwo. Emva kwalezo sigameko ongungqongqoshe wamaphoyisa kuleli uBhekicele wamemezela ukuqala komkhankaso obizwa ngo-Operation Veza iSlip okuyiwona okuhloswe ngawo uqoqa zonke izimpahla ezantshontshwa. Ngesikhathi kutheleka amaphoyisa kuleli hostela abahlali baphume bama ngaphandle kwezindlu zabo abanye bazikhiya okuphoqe ukuthi kwezinye zezindlu amaphoyisa asebenzise indluzula ukuzivula ukuze bakwazi ukungena ngaphakathi. Kwezinye zezindlu kutholakale utshwala izinto ezisebenza ngogesi abanikazi bakho abagcine behlulekile ukuveza iziliphu zakho kwathathwa kwayogcina esiteshini samaphoyisa kwaMashu. Ngesikhathi iqhutshwa lomkhankaso ezokuphepha besiqinile kule ndawo ungena nokuphuma khona ngenxa yokuthi le ndawo ingezinye zezindawo ezinesigameko eziningi zokubulawa kwamaphoyisa uma ezosebenza khona. Lesi isona sakhiwo sehostela lakwaMashu kuyila khona bekuhlasele amaphoyisa kanye namasosha ukuzoqoqa zonke izinto okusolakala ukuthi zatatshwa kade kungena ezitolo ngenyanga yedlule. Ngudeba Hosbisi wezindaba ze-1 KZN TV ngibika ngisehostela lakwaMashu. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal usukhipha isexwayiso sokuthi abantu abaqaphele izinto abazisebenzisayo ukuzigcina befudumele ezifana nezimbawula ezingagcina zibeka engcupheni izimpilo zabo kulesimo sezulu esinamakhaza. Lo mnyango usho kanje kulandela ukuguqubala kwezulu okuhambisana nemvula kanye namakhaza njengoba nezangoma zezulu ziqagula ukuthi azophela osukwini lakusasa. Njengoba isimo sezulu sesindlalela intwasahlobo kuphela isikhathi sasebusika, izolo kusihlwa kuqalise isimo sezulu esinamakhaza ashubisa imkantsha ahambisana nomoya kwezinye zezindawo ehambisana nemkhizo esifundazweni saKwaZulu-Natal. Lokho kugcina kwenza abantu besebenzisa izinto zikagesi kanye nomlilo ukuzigcina befudumele, abanye bakusebenzisa ebudedengu okugcina kwenza izimpilo zabo zibe sengcupheni, abanye balahlekelwe izimpilo zabo. Okhulumela umnyango wezokubusa kulesi sifundazwe uSenzo Mzila uthi ngokombiko abawutholile kwizangoma zezulu kuvela ukuthi abantu bengalindela neqhwa ikakhulukazi ezintabeni zokhahlamba. Ungqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nendaba zomdabu umhlonishwa uSipho Hlomuka uxwayisa zonke izakhamuzi esifundazweni sethu ngesimo sezulu esingesihle ekulindeleke ukuthi sibe khona namhlanje kuyakusasa. Ngokombiko otholwe ngumnyango uveza ukuthi kulindeleke ukuthi kube khona iqhwa endaweni ezakhelene nezintaba zokhahlamba, kungase futhi kube khona isichotho kuzona lezi ndawo ezakhelene nezintaba zokhahlamba. Umzila uthi abantu abaphephe kukona konke abakusebenzisayo ukuzigcina befudumele. Ungqongqoshe uHlomuka ufisa nje ukuxwayisa izakhamuzi ukubaleka kokuthi kuyona yonke imizamo abayenzayo ukuze bakwazi ukufudumala kubalekile ukuthi baphephe. Kakhulukazi labo abasebenzisa imbawula kanye nama-generator kubalekile ukuthi abalaleli noma abasemakhaya
abasebenzisa ama-generator bawasebenzise ngendlela efanele, bawabeke phandle uma esebenza. Kubalulekile futhi ukuthi uma sisebenzisa imbawula singalali nazo endlini, kepha sizikhiphele phandle ngoba ziyingozi kakhulu. Uthi kuyimanje amathimba ezimo esiphuthumayo amngomumo uqapha zonke izindawo ezivame ukuba nomonakalo. Uphinde futhi babuhlomuka wabeka onke amathimba omnyango abhekene nenhlekelele ukuba ame ngomumo ukuze akwazi ukusiza uma isidingo siqhamuka. Lamathimba azoqhubeka futhi alokhu egadile indawo esijwayele ukubhekana nenhlekelele uma isimo sezulu singesihle. Ngotebo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV ngibika ngiseThekwini. Umndeni wakwaGumede emabuyeni ngasesikhaleni kuward 15 ngaphansi komasipala uMhlathuze ukhala uyasithulisa ngokulahlekelwa amalunga awamabili okunguXolani noSicelo ukwanda Gumede esigamekweni sokudutshulwa esenzeka ngempela sonto eyedlule ngesithuba zehora lesishagalolunye ebusuku. Ekhuluma nezwi leSW1 KZN TV uMthokozi Sigumede ongumfowabo omdala walabo ababulewe uthi abasazi isizathu sokubulawa ngesihluku esingaka wabafowabo, uthi ufisa amaphoyisa asheshisa uphenyo ukuze kutholakale abenzi bobubi. Usakhungathekile ke namanje umndeni wakwaGumede emabuyeni ngasesikhaleni kuward 15 ngemuva kokudutshela ukubulawa abafana ababili balomndeni esikamelekeni esehla ngomgqibelo owedlule ngehora lesishagalolunye ebusuku. Kubikwa ukuthi ke uXolani Gumede nomfowabo uSicelo ukwanda Gumede bebehamba namantombazana amabili ngesikhathi kuqhamuka imoto engaziwa yavulela ngenhlamvu ke ibhekise kubo badubuleka bashona, kwathi ke intombazane eyodwa nayo yashona, le enye ke yadubuleka engalweni yangashona. Lesigameko sishiyeke umndeni wakwaGumede ukhungathekile. Kuyavela ke nokuthi isimo kulomndeni asisihle kahle, badinga ke uxhaso lokwenza amalungiselelo omngcwabo. Esikoleni sithole sesizwa sikuthiwa nje badubulekile babili besithembele kubona, asazi nokuthi inkinga ngephi futhi isizathu yini njengoba bedubulekile. Asazi nokuthi singenza nje kanjani nokuthi sizatha ingane singani njengamanje ngoba kwenzeka isimo esikanje ngoba kwenzeka izinto ezikanje nasilindele nokuthini, kodwa bafethu besesilinde bathi bafunde kade funda nje umatric besilindele ukuhle kubona ukuthi khona ukuthi noma mhlawumbe umona abantu bakhona kodwa kade kuzama ukuumculo ngengase bangithina la ekhaya nayibonela nani ukuthi kukanjani. Inhlelo zikhona ebese sisizile ubaba umama ukhansela. Besicela nathi ukuthi abantu bazothanda ukuthi sisizakale noma abazothanda ukusifakela isandla phekwa lesi simo sehlakalela ekhaya bebe nakho abazokuphosa esivivananeni ngoba akekho la ekhaya osebenzayo. Ikhansela lendawo ukhansela Thobile Dube usasigxakile ke lesi senzo wabesedlulisa ukuthi ke njengomasipala kukhona ke usizo oluncane abalifakile kulomndeni. Abantwana bebesebancane kakhulu ngoba lo munye uyafunda lo munye behlangabeza kwabo uma ephuma esikoleni ukufunda kusho ukuthi bemfonela asho ukuthi sengekuphi bese yamhlangabeza. Siyakhuza nje ibhlungu lento yenzakalile, siyacela ukuthi emphakathini noma kuthiwa kudlala asingadlali kabe sihlale ngezibhamu kuze kushone imndeni. Yabona nje umndeni wakwaGumede awunalutho, awazi nokuthi uzothathana uhlanganise nani. Kodwa sizamile siwumasipala uMhlathuze phansi kwameya uMduduzi Mhlongo walekelela ekuthenini bazokwazi ukufihleka abantwana bakhona kaGumede laba babili. Ukhulumela amaphoyisa asesikhaleni uKapteni Mthumkosi Mkhumane usiqinisekisile lesi sigameko wathi ke amaphoyisa ayaluphenya lolu daba. Abafana abayisihlanu babehamba emgwaqeni. Kwakukhona amantombazana amabili nabafana abathathu. Kwaqhamuka bahlangana nabafana ababili babadubula. Kuloko kudubula kwashona abafana ababili nentombazane eyodwa, kwathi intombazane yadubuleka esandleni. Ngaleyo ndlela bashonela kuyisini, kwathi intombazane yona kwathi umfana wakwaGumede washonela ekliniki. Isehlakalo kuyasolakala indlela esenzeka ngayo ukuthi ukhona umkhondo olandelekayo nakubangezi ukusho la omoyeni ngoba kokona kophazamiseka uphenyo lwabasishi. Lezi izindaba zo1 KZN TV, mina ngingosamkeliswe Ngqulunga
ngibeke ngisesikhaleni. Usotswebhu Shamthetho saKwaZulu-Natal uSuper Zuma uthi emva kokuhlola imiphumela yabavoti esifundazweni okhethweni olwedlule bathola ukuthi bancane kakhulu abantu abavotayo kunabantu abathola izinsiza zikahulumeni. Umsholozi uthi nalabo abavotayo kabavoti kahle nokwenza amavoti abo agcine engabalwanga. Umsholozi usho kanje ekhuluma nethimba lesindaba le1 KZN TV ngenkathi Shamthetho sambelele ogwini emthwalume kuyogqugquzela abantu ukuba babhalisele ukuvota futhi baphinde bavote okhethweni oluzayo. Isishayamthetho saKwaZulu-Natal senze uhlelo lokuhambela emphakathini ngenhloso yokuzolungisela abantu ukuba bakulungele ukuyovota. Lokhu kwenziwe emuva kokuthola amavoti amaningi angabaliwe okhethweni oledlule. Uhlelo esinalo la lenziwa iParliament laKwaZulu-Natal la sithi khona sinohlelo lokuthi siye emphakathini sambela ama district onke inhloso kakhulu ukuthi kwenzeke izinto ezintathu. Oyokuqala njengabona samba nabaka Home Affairs samba nabaka IEC oyokuqala ukuthi sibambisene nabo ukuthi nesigqugquzela abantu ukuthi bathatha ama ID. Okwesibili ukuthi abantu bakwazi ukuthi ba register mase bethatha ama ID. Kodwa kusithathu kokukhulu kakhulu ukuthi sibuke inamba yabantu ababevotile nama spoiled papers ayenzeka ngo2019 sabona ukuthi ngeke sihlale nje sishamthetho singenzi lutho. Kakhulukazi nokuthi inamba yabantu kwamanye ama ward aba registered bebe bancane kakhulu. So kumsebenzi wethu ukuthi nesikwenze lo ukuthi abantu basibagqugquzela ba register kakhulu kanti futhi sibafundise ngokhetho nanokuthi bavote kanjani. Yiloko kwesithathu ke ngisho ongikhuluma ngako ukuthi bazofundisa ukuthi bazovota kanjani ukuze sinqande lama spoiled papers abakhona mangabe kuthiwa abantu bayavota. Uma ubuka inamba nje izigidi zabantu amaphepha abo okuvota angabalwanga ngenxa yokuthi amaphepha aspoiliwe or ama-ballot papers are spoiled. Umsholozi uthi isishayamthetho siza kubantu ukuzogqugquzela ukuba bashaye omazisi futhi babhalisele ukuvota ukuze nesabelozimali sihlahlwe ngendlela ukuyobhekana nezinsiza zabantu ngokwesibalo sabo. Sithi lento le ikabili ingakho nje sisukumela nje sishayamthetho sifuna ukukachiva into ezimbili. Okokuqala ukuthi thina siphasise ama-budget kahulumeni kubhekwa ukuthi abantu abakhona kuleyo ndawo bangakanani. Lokho kwazi ngokubheka ngekabili ngokuthi abantu abakhona ku-voters roll bangakanani nokuthi ngenkathi makubalwa ngokwe-census bangakanani. So ingakho sigqugquzela ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi indawo nendawo ebingathola imali ethize ngenxa yokuthi abarejistile labantu mase berejistile bazothola imali ethe xaxa ngoba kubukeka ukuthi isabelo sakho siya nokuthi abantu bakho bangakanani. Okwesibili ukuthi wenzela ukuthi lento esithene idemocracy intando yeningi umuntu mefuna ukuyenza ukuthi exercise ilungelo lakhe ukuthi akhe uhulumeni lo amthandayo uma esefika ukuthi afuthathe leso sinqumo kodwa ebekwazi ukuthi ene-ID ebekwazi ukuthi register. Abaningi ngabo abantu othola ukuthi sebefuna ukuyovota kodwa uthola ukuthi akarejistile umuntu. Okwesithathu ke yiloko ukuthi uma umuntu eseyovota akavote kahle ke elingathi nobe sekwazile wathola i-ID waregister kodwa mase yovota bese kube ivoti elingakwazi ukubalwa. Ingakho sithi lonke ivoti liyabalwa kufanele libalwe. Ingakho ukuthi lonke ivoti kufanele livote kahle ukuze likwazi libalwe. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSgananda ogwini. Inyoni emele abasebenzi bakahulumeni Public Servant Association PSA ngamafuphi esifundazweni KwaZulu-Natal siyinqomela ugwayi kaTiki ungqongqoshe omnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uSipho Hlomuka ubaqhamuke nohlelo lokuqasha ngokugcwele abasebenzi balomnyango abangu136 asabasebenza iminyaka engaphezulu kwele12 beyitoho. Lenyoni isho lokho engxoxweni ebenayo neziko lesindaba ngemuva kwestatimende esikhiphele abezindaba.
Ibhodlumlilo inyunyana abasebenzi bakahulumeni Public Servants Association ngodaba lokungaqashwa ngokugcwele kwabasebenzi ababalela ku-136 emnyangweni wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni iKwaZulu-Natal. Okhulumela le nyunyana esifundazweni uMlungisi Ndlovu uthi ke le nyunyana angeke ikuvumela ukuxhashazwa ngalendlela kwabasebenzi. Sithole ikhalazo kubasebenzi abama-contract abasebenza kaCocta abanye sebeneminyaka engaphezulu kwa-12-10 besebenza bekuma-contract. Siyalixoxa ke lolu daba nomnyango kodwa kusukela ngo-2016 kukhulunywa ukuthi labantu abaqashwe ngokuphelele ayikaze yenzeka leyo nto. Yingakho sesithatha isinqumo emva kokubhalela umnyango sinxuse ungqongqoshe uSipho Dlomo ukuthi angenelele kuze abantu bakithi baqashwe ngokuphelele. Uzokukhumbula ukuthi uma kwi-contract awunayo i-medical aid, awukwazi ukucontributor kwi-pension fund, abanye bazoretire bengenalutho. Ngeke sikuvumeke siwu-PSA KwaZulu-Natal ukuthi abantu baxhashazwe. Sinethemba lokuthi uSipho Dlomo uzokwazi ukungenelela kulolu daba bakwazi ukuthi abantu baqashwe. Iningi lalabasebenzi sebeneminyaka evile kwe-12 besebenza njengamatoho emkhakheni yahlukahlukene emahhovisi alomnyango kuyifundo ezahlukahlukene esifundazweni. uNdlovu uthi ke bazamile ukukhulumisana nomnyango kusukela ngonyaka u-2016 ngalolu daba kepha ke kalitheli yithelo. Ngakho ke bafuna ungqongqoshe uHlomuka aqhamuke nohlelo lokuqasha labasebenzi zingakapheli izinsuku ezinhlanu. Ezinye izinto umnyango oshoyo ukuthi kunalento yokuthi abanye abantu abapermanent abaqualify for ama-positions kuzodependa ukuthi umuntu uqualifya kanjani. Yingakho siwu-PSA KwaZulu-Natal sithi uma usube nabantu for 10 years 5 years beqhubeka beholelwa asikho isidingo sokuthi abantu babandlululwe. Sithi siwu-PSA bonke abantu abaconvectwe benziwe permanent ngoba imali ikhona. Labantu sebekhokhelwe for 10 years. Lolu daba luxoxwe ngo-2016. Yingakho siwu-PSA namanye ama-organized labor sithi incindezelo yabantu bakithi ngeke sivume ukuthi yenziwe uhulumeni esamvotela. Yingakho sithi ungqongqoshe simnika izinsuku eziwu-5 ukuthi akwazi ukuthi aliphendule lolu daba. Ngeke sikuvume ukuthi abasebenzi bacindezelwe. Khona manjalo loyo okhulumela umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu esifundazweni uSenzelwe Mzila uthi ke uHlomuka uyalazi lolu daba futhi ke uyalisebenza. Msakazi ngqongqoshe womnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu umhlonishwa uSipho Dlomo uyawahlonipha kakhulu amalungelo ezisebenzi futhi uyawahlonipha kakhulu umsebenzi oyisebenzi eziwenzayo eminyangweni. Ngaleso sizathu ke msakazi ungqongqoshe akakwazi inhlobo ukuba aphawule ngokuphathelene nokusebenza kwezisebenzi kuwona lo mnyango. Kepha singakubeka nje lokho ukuthi ungqongqoshe ulibona njengodaba olubucayi lolu futhi umnyango owenza konke okusemandleni uqinisekisa ukuthi imithetho yezwe iyalandelwa ngenkathi kudilwa nalo. Eyindabeni zewanikeze NTV kube kuDom khona Mvubu ngiseThekwini. Usekela ngqongqoshe umnyango wezempilo kuZolenku uDokotela uSibongiseni Dlomo usenxusa bangakubhalisela ukugoma ukuba basheshe beze phambili njengoba uhulumeni lokho eyiqhubeke njalo nokuyiphaka impi yokulwa nokhuvethe. Udinanga ukuthi uhulumeni usenze konke okusemandleni ukusondeza izikhungo zokugumela leli gciwane zibe seduzane nalabo abantu behlala ngakhona naphezulu kwalokho lelizwe kalisayintuli imigomo yaleli gciwane. At the beginning of this year, we had limited doses of vaccines, but in August now, as we speak, we have enough vaccines. The situation going forward, it actually tells us that we continue to have enough vaccines. At the beginning of this year, we had limited vaccination sites. In August now, this year, the program has expanded so much that the vaccines are taken to where people live, where people are working, including farm workers, miners, community halls, malls. So there is this that we are taking vaccines to the people. So the attitude of the Department of Health and our government is that no one should be left behind. If you are there for 60 years and above and you have not really vaccinated, we really encourage you to do so. 50 years and above also the same, because in the 1st of September, it's a new batch of our South Africans who will be put in there. Why do we encourage our citizens to vaccinate? From the minister and the scientists, we are informed that vaccinations reduce COVID-19 infections from being a life-threatening infection or illness
to just a flu-like illness with few days of discomfort and inconvenience. Umndeni wakwaKhuzwayo eNgqamzana ku-Ward 25 ngaphansi komasipala uMlalazi unxusa noma ubani ongawusiza awakhele indlu njengoba behlala beyi-16 kwindlu eyigumbi elilodwa. Ekhuluma nethimba lezindaba omunye wamalungu omndeni uZanele Khuzwayo uthi impilo inzima njengoba beziphilisa ngemali yesibonelelo sakahulumeni engekho osebenzayo kuleli khaya. Lena yindlu eyigumbi elilodwa okuhlala kuyo umndeni wakwaKhuzwayo ku-Ward 25 ngaphansi komasipala uMlalazi endaweni yaseNgqamzana. Lo mndeni unamalungu ayi-16 uthi impilo inzima njengoba behlala bebaningi kanye nengane yomfana kule ndlu. Sibaningi la endlini siba u-16 if kuthiwa siphelele siba u-25 because kunabanye osisi bami abangekho abasawuzama namatowa. So nje sihlala kabuhlungu, amawindi asinawo, ngisho nasendlini akukhonkwanga, sinalengane ezincane, so nje siphila kanzima. Kulo mndeni akekho osebenzayo basiphilisa ngemali yesibonelelo sabantwana nokwenza impilo ibe nzima. Lo mndeni uthi njengoba kubhoke umkhuhlane wokhuvethe kuba nzima nokuthi bagcine ibanga lokuqhelelana njengoba kuphoqeleka ukuthi bahlale ndawonye kuyo le ndlu. Kanti ubusunxusa noma ubani ongaba umSamaria olungileyo uba usize awakhele indlu. Mina ngeke ngatoka kamasipala eGandhi Square before sinanosisi wami, so kwahamba kwasenje kuyaphila kanjalo. Asisebenzi ulokhuzana umama akaholena, even ngisho nanempesheni vele usasemncane una 56. So nje siphila ngosasa walezi ingane zethu nazo zisakhona ngisho ukuthi yena zigqoke because vele nje siphila ngawo usasa wazi. Sithenga ngawo ukudla nje siphinde sithenga ngisho nekhadi likagesi. Sihleze sibaningi endlini, even ngisho yena nane-flu once yaphasana nomuntu yena oyedwa noma ebuye naye nje even ngisho nasesikolweni. So once ingane yena imiyathimula sonke sigcina nathi vele yena sesinaleyo infection. Indlu lomndeni ngaphakathi iyanetha kanti namawindi awekho. Ithimba lesindaba le1 KZN TV lizamile ukuxhumana nokhulumela umasipala uMlalazi uMkhuseli Buthelezi. Leyo mzamo ayizange iphumelele njengoba ucingo lakhe belikhala lungabanjwa kanti uphinde washiyelwa nomyalezo. Mbukelo sibheke ngosini ezomnotho. Irandi lu 14 rand 79 cent maqhathaniswa nedola laseMelika, libu 20 rand 43 cent maqhathaniswa nopondo waseBrithani, libu 17 rand 36 cent maqhathaniswa neeuro, kanti igolide lona libiza 1755 US dollars 79 cent ounce. Utshwele ngahloziwe ubu 71 US dollars 31 cent umpongolo. Mbukelo kasibheke engosini yezemidlalo. Wonke amehla zokwethenjo kwimidlalo yomqhudelwano MTN 8 game kwilempela sonto, kanti kakhulukazi umdlalo obheke kakhulu owangesonto ntambama phakathi kweMamelodi Sundowns kanye neKaizer Chiefs. Lo mdlalo uzoqala ngokubumbana kwehora lesithathu ntambama enkundleni iLucas Masterpiece Moripe egoli. Umdlalo wokuqala wokuvula esizini ephelile phakathi kwalamaqembu amabili wanqotshwa iSundowns ngamagoli amathathu eqandeni. Lokhu kwenza lo mdlalo kube ngowamaqhubu phakathi kwalamaqembu njengoba iChiefs ithenga abadlali abasha ifuna ukuphendula amatafula kulo mdlalo. Mbukelo kasibheke isimo sezulu sakusasa esingalindeleka. Empangeni izoba nemkhemezelo engalindeleka amazinga okushisa u10 kuya ku17 degrees eThekwini kwelikaBanana, u10 kuya ku16 degrees eMgungundlovu Ndongasibovu, u4 kuya ku15 degrees Olundi naKanongoma, u7 kuya ku15 degrees eXhobha eMantente, kube u2 kuya ku12 degrees. Siphethe ngeFriday eFilidi, u4 kuya ku12 degrees. Mbukelo izingakho bese kuphathele zona siyithimba lesindaba le1 KZN TV, izindaba ziphele kuphela isikhathi nisale kahle.